Sawubona xa ngupastor weNithaleni Movie. Inamba ke uyoyisebenzisa uma ungumlandeli uyimember ye-channel kuphela. Nakhona ama-calls, strictly calls, not WhatsApp, not SMS, ngiyacela. Lucas Paseka Mahlatsi 2488 Pastor unjani? Uma ubona umuntu omnyama uzongena endlini. Umuntu omnyama ke it may be iphupho or into abayibona physically. In most cases iminenke le enokuhamba kakhulu ikhomba isichitho esuke sikulandela, but asikhulume ngephupho, but iyafana. It may be physically ubone physically umuntu ungasikhomba isichitho, noma ke uthole indawo emanzi. Sometimes indawo ezimanzi ezi-wet yabo zinako ukuletha iminenke engasho ukuthi engasiyisichitho, but when you see le minenke le uthole indawo is not conducive for ukuhlala iminenke, then uyisichitho. But if indawo ine-moist, yabona, then obviously iminenke lapho izohlala ngoba indawo e-wet, emanzi, ehlezi nomncithi, yabona. Kodwa asikhulume-ke ngephupho-ke, if uyayiphupha futhi lento. Number one, ngokujwayelekile uma ubuka lo mnenke kuwuphawu nje wesithaleni ngolukuma omnyama, ngoba luyakhomba ukuthi kade uxwayiswa wena ngokushaywa-ke nokugadlwa ngemithi engcolile yesichitho. Two, kwesinye isikhathi umunye angayibheka kanje, uma uphupha umnenke sikuthaleni ngophawu lobuma omnyama olungakhomba ukuthi wena kumele ulinde uthandaze, noma-ke usume nje uthole usizo lwabelaphi lokukhuculula noma lokuzikhuculula into eyisichitho, yabona. Futhi kungenzeka kukhona ukuzihlambulula ofuna ukwenza, noma ukuhlambulula ikhaya noma idalwa ngenxa yobumnyama lobu. Three, kuyenzeka uma kuphumneke kube uphawu lobuka omnyama osubili kwesinye isikhathi lukhomba ukuthi ukhona umuntu omubi futhi ongcolile osondela kuwe nemithi yobumnyama, yabona, ekumele umqaphele. Siyabonga kakhulu besibheka la ukuphupha ubona umuntu omnyama noma nje ubona umuntu omnyama physically. Be blessed.